Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Ngifuna ukuthi sike nje siphinde futhi sithi ukubheka njengoba sayiqala nje vele iPythagorean theorem. Ngifuna nje sithi ukuthi kuyibuka nje kabanzi. Uyazi ukuthi imnandi kanjani. Phela iPythagorean theorem lena imnandi kakhulu izokusiza kakhulu kuyibale eziningi yabona nje njengo geometry kanjena ithandiwe nje kwimath kuzomela nje uyazi futhi ayina nokuthi kuzoba into ukuthi kuzomela uyazi inzima nje kumele usabe cha ubumnandi bodwa phela la kumnandi nje kuphela la ka Pythagorean theorem kumnandi nje kuphela sizokwenza nje ibonelo ezimbalwa zokuzikhumbuza ukuthi yini Pythagorean theorem isebenza kanjani nanokuthi yini umthetho wakhona yini formula yakhona. Khumbula ukuthi ngaso sonke isikhathi ngiyazama ukukukhumbuza ukuthi ukwazi iformula noma umthetho ukukusiza kakhulu ekwazeni ukushesha ukugijima nje kuyibalo zakho. Asithi nayi angle nginayo eya 90 degrees. Ngazi ngani ukuthi eya 90 degrees le angle nalo uphawu lakhona njengoba ngibhalela kulona olukhombisa ukuthi angle engisebenza ngayo ingu 90 degrees. Base nanku umuqa omunye ngingafine ngibhale nje singizama nje ukuchaza nje kabanzi nalokuthi singakhohlwa ukuthi sisebenza nge-right triangle. Kuyafana ke nokuthi ke uthi right angle akukhethi nje lutho. Okubalekile kuzomela ukuphinde sikwazi futhi ukuthi kwi-right angle yini enye esitholayo. Ngizobhala ngapha ukuthi yini enye esitholayo kwi-right angle kuzomela siqaphele. Nakuya loyamuqa lo ngama ukucacisa ngalombala omusha. Lo muqa lona uyabona ukuthi uma usubhekisisa kahle umdwebo wakho uwona omude kunayo yonke imigqa khona eyakha i-right angle yakho. Loyo muqa omude kunayo yonke imigqa khona ke yakha i-right angle yakho sibiza ngani? Hypotenuse. Sibiza nge-hypotenuse. Ngakho ke noma inini bawusuzwa leli gama awusagijima usukhalaza uyazi ukuthi wena noVabakshni sazi kahle ukuthi uhypotenuse umele uqonde ukuthini. Awuthi ngidwebe ezinye izibonelo zama-right angle ukuze asheshe nje akhanye ebusweni bakho uma ukuthi uboni eminye imidwebe njengale ungathuki. Nanko omunye udwebe ngudwebayo ngiyacacisa ngiqale ngayo ngiyacacisa ini ihypotenuse yethu uyayibona. Awuthi ngidwebe omunye futhi umdwebo noma isibonelo se-right angle nje esetshenziswa kakhulu ungazi ukuthi bawusuyibona nje ungathuki iphi ihypotenuse yethu. Kusho kahle iyo kanye le engiyiqhamisayo. Uyabona ukuthi kuthanda ukubalula kanjani. Uzobona ukuthi ekwazini ngaso sonke isikhathi ukuthi i-angle yi-90 degrees nanokuthi i-angle ya-90 degrees ine-hypotenuse kuzokusiza kanjani. Kuzomela ke manje sazi umthetho wePythagorean theorem. Sizokubambisa lesikhala sethu noma lo muqa wethu esubiza ngehypotenuse siubambise ukuthi uC. Kulomdwebo esoqala ngawo noma esowenza isibonelo uqala ngawo. Ngithi B ngale nala ngezansi. Asibhale umthetho phecelezi iformula yePythagorean theorem. Ithi a squared plus b squared equals c squared. Uthi nje uyibona nje indlela yokusebenza yePythagorean theorem yethu how uyazi nje kuvesana nje nenhliziyo kungathi iyamoyizela ngoba uyabona ukuthi nje kuyoba ubumnandi bodwa la. Asidwebe isibonelo right angle yami ngithi bangiphile asifake inombolo ezimbalwa uthi ngino 3 ngime no 4 base ngithi yilapho ke khona ngingazi khona ekuzomela sithole ukuthi isisindo sakhona sithi singubani khona. Ngiphiwe u3 ngaphiwa u4 kwavulwa lapha. Uyawubona nje umuqa wethu wehypotenuse lo uqhamisa umuqa wethu wehypotenuse. Kalula nje kanjalo asubambe ngo-C. Sithi sizobiza ngo-C. Asenzeke isibalo sethu. Singathi 4 squared plus 3 squared equal uyazi ukuthi kuzoba u-c squared
Kubani sisebenza ngendlela yomthetho angithi a squared plus b squared equals c squared. Naka thina la sinenombolo sobe sesifakela ke u4 squared wethu plus 3 squared equals c squared. U4 squared wethu siyazi ukuthi 16, 3 squared siyazi ukuthi 9 equal c squared. Hlanganisa 16 wethu no9 siphuma no25 sibe no c squared. 25 sibe no c squared. Ikhona indlela mhlawumbe ukuthi sike sibheke isquare root lika 25 noma singabe sesibamba lapho asithi ukuyibheka ukuze sikhulule u-c squared ube ngu-c. Siyazi ukuthi ke isquare root sika 25 ngu5 sibe nani no5 osimele ngalaphaya. Kamnandi nje kalula kanjalo. Uyabona ke ukuthi isebenza kalula kanjani. Asibheke esinye isibonelo. Singazibheka zibe ningi ngoba phela hayi yajabulisa ilula kakhulu imnandi futhi yazi ukuthi nje into elula ngalendlela yokuthi nawe nje ungathi usuyibambile uhambe nawe uyofundisa umngani wakho noma ukhombise abanye eklasini ukuthi kusebenza kanjani. Sithi ngiphiwe u6 ngaphiwa no12 uma ngiphiwe kanjalo ilapha singazikhona iphi ihypotenuse yethu. Usho kahle nje iyo kanye leya siyazi sisebenza nge-right angle nayi ihypotenuse yethu. Siqhamise ukuze sizikhumbuze. Sifunana ke nalapha phezulu singathi a squared plus b squared equals c squared. Siyazi ukuthi umthetho wakhona loya. Sifunana no c squared nxa sinawo u-c squared ungu12. Siyazi ukuthi nalapha sino 6 squared ongabambela u-a mhlawumbe kusho ukuthi sifunana noba sifunana no c. Sifunana no c kuzomela siqale ke sifake inombolo ezikhaleni zika a sithi 6 squared plus b squared asiwazi ngithi b saba nobani no12 squared. Saba no12 squared. Kuzomela senze ukuthi u6 squared siyaweqisa sishonisa ngale noma u-b squared siyawehlisa ngala ngezansi. Yabona indaba ukubuyela emuva. Sifunana no b squared siqaphele u-c squared wethu ngoba nakanjani sikutholayo kumele kunele bani u12 squared. Siyazi u6 squared usipha bani usipha u36 sibe no b squared. Siyazi ukuthi u12 squared usipha u144. Akho sisusa ngapha kususeke nje konke sikhulula u-b usuzumele wodwa lapha njengoba u-b squared. Siyazi ukuthi kumele sisebenze ngokuthi 144 minus 36 134 nxa 144 minus 36 usipha bani usipha u108. u-b squared wethu ke ukuze sikhulule ube ngu-b nje sibheke i-square root sika 108. 108 konje ungakhisha uba ababili noma i-square root sika ba siqhubekele ngala phezulu 108 108 50 ngabili u4 bili ungakhisha uba sicabanga kakhulu kushesha ya bengiqinisile u54 ungakhisha uba no babili u27 27 aba ungakhisha ubani u9 no3. Sibhekisise kahle ke square root sethu sisibamba lapha sisibamba ka 2 2 nesika esa 9 singaskipha ngo 3 2 2 no 3 3 ngalapho. Uyabona ungaphinda ubheke ukuze ungaziboni usenkingeni ubhekisise kahle ukuthi ngabe lama square root lawo esiwafake lapha u2 2 3 3 3 bayangena ngempela yina. Ungagijimela ukuthi mhlambe uma usuwazi ngekhanda yabona ukuthi usungazubhala into eyiphutha mhlambe into engekho.
Kwaphindile nje kwahlanganisa ngahlukanisa nje u3 wokugcina wodwa ukuthi uzumele wodwa. Kodwa ke uyabona ukuthi ukusebenza kwayo iPythagorean yethu kulula kanjani. Isigwere sika2 siyasithola na o33. Uma kuhlangene konke lokho singakuhlanganisa njengokuthi ni 36 kwesigwere base nesigwere sika3 esime sodwa. Uba sesitholana ubhi wethu losifuna ukumfakela sithola ukuthi is6 and square root sa3. Kalula kamnandi kanjalo. So zenza ezinye izibalo nebonelo zokukhombisa ukuthi imnandi ngempela iPythagorean theorem nanokuthi usungazenzela uchazele nomunye.